Mbukeli sikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala lezi zindaba nezithulelwa unkosazana wakwaDambuza Maguba nazo ezinohlonze emini nje. Right now, due to the bodies that are being recovered, they are in a state of decomposition. Right, so that makes the visual identification a little bit more tricky. Sesifinyelele emashumi namabili nane isibalo sabantu abaphangalale kulandela isificongo sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge esifundazweni iWestern Cape ngesonto edlule. Lo hulumeni wethu uyasebenza uzawulungisa nazo zonke ezo zinto aziveza ku. Umengameli we-ANC usenxenxa amalungu ebandla St John's Faith Mission kucala Eastern Cape ukuba akhulekele ukhetho olunokuthula. Usho lokhu ngesikhathi evakashelele libandla njengengxenye yomkhankaso wokhetho. Sesifinyelele emashumi namabili nane isibalo sabantu abaphangalale kulandela isificongo sokubhidlika kwesakhiwo eGeorge esifundazweni iWestern Cape ngesonto edlule. Imizamo yokutakula iyaqhubeka endaweni yesigameko njengoba sekuphele isonto kubhidlike lesi sakhiwo. Namhlanje kuphela isikhathi esingangesonto kubhidlike isakhiwo ebesakhiwa eGeorge eWestern Cape. Kuze kube manje bangamashumi amabili nesishiyagalombili abantu abangekatholakali kanti abayi13 basezibhedlela. Njengoba isikhathi sihamba nje ayashabalala amathemba wokuthi bakhona abasazotholwa besadla anhlamvana. Right now, due to the bodies that are being recovered, they are in a state of decomposition. Right, so that makes the visual identification a little bit more tricky and a little bit more difficult. But normally we would not show any pictures to any families of any bodies in a state of decomposition, but because of the situation we find ourselves in, we have to sensitize the family members to the fact that the pictures might be gory, but also it will assist us to obviously link a family. Iziphathimandla zinxusa imindeni ukuba ibekezele njengoba kunezinhlelo zokuphuthumisa ukuhlonzwa kwezidumbu. We have one formal identification that's done. The whole process has been done, so that body can actually be released to the family. And then we have a number of bodies that's already linked to certain family members. So the actual physical identification process where it becomes formal, those still need to be done. But that's little things like paperwork, ID documents, those type of things that's needed for us to be able to do the identification. And as soon as that's done, then we can release those bodies to the families. Kusenjalo ongoti kwezokwakha kanye nongqongqoshe wezemisebenzi kahulumeni uSihle Zikalala kulindeleke ukuthi bahambele endaweni yesigameko. Umengameli we-ANC usenxenxa amalungu ebandla St John's Faith Mission kucala Eastern Cape ukuba akhulekele ukhetho olunokuthula. Usho lokhu ngesikhathi evakashelele libandla njengengxenye yomkhankaso wokhetho. Lo hulumeni wethu uyasebenza uzawulungisa nazo zonke ezo zinto aziveza ku. And she had said that she's satisfied that she did correct all the things that she had brought to their attention. So ukufika kwami apha angifikanga ngoba ngilethe ipolitiki. So the arrival of the president is not here because he had brought the politics. Ndiyavuya futhi ukuthi nabefundisi balecawe banixolele kakuhle bathi president thina apha asihambi nento zakapolitiki sihamba nje nezinto zomoya zasezulwini. And he's grateful because the elders of this church had told the president that president, here at our church we do not go according to politics but we do things in a heavenly way. That's why ndiyendavuya kakhulu manicula leli culo lokuthi thulela moya wahawu Jesu. Owayengumengameli we-ANC uThabo Mbeki uncome izakhamuzi zesifundazwe eKwaZulu-Natal njengezihlakaniphile. Umbeki ubevakashele indawo lapho kwathunwa khona ababengaphambi kwakhe inkosi uAlbert Luthuli noJohn Langalibalele.
Evakashela amathuna alabo babe umongameli benhlangano ebusayo inkosi uAlbert Luthuli kanye noJohn Langalibalele Dube owayengumongameli weANC uThabo Mbeki usencome abantu besifundazwe saKwaZulu-Natal ngokujula kwabo emcabangweni. Umbeki uvakashele amathuna alabo ababe umakade bebona balenhlangano abafana noMoses Mabhida noJohn Makhathini abalele eMaritzburg. Ebheka ezokhetho umbeki uthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sizowathola amavoti aqhamuke ebantwini azoya kwiANC ngoba bayatshengisa ukuthi bayingcula mchopho. I've worked with the people in this province for many years. These are rational people, these are thinking people, and they know the ANC very well. Umbeki ekhuluma ethuneni lalo wayengumongameli waleli qembu uJohn Langalibalele Dube uthi akukho kuhle ukuthi leli qembu selibonakala njengeqembu elikhohlakele elinenkohlakalo. Comrade President Ramaphosa said it's not good that there are people in this country who think that the ANC represents corruption. It's not right. Umbeki usezohamba ke manje eyokhankasa esifundazweni saseWestern Cape mase ephelela eEastern Cape lapho ezoya khona ethuneni lika baba wakhe ingqalabutho yomzabalazo uGovernor Mbeki. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika ngiseThekwini. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi uhulumeni we-EFF uzophoqelela izimayini ukuba zisigayela amagugu ezihambayo. Ubekhuluma ePostmasburg eNorthern Cape emkhankasweni weqembu lakhe. Umalema uthi iqembu lakhe lifuna ukuthuthukisa umnotho ngalemboni. Indawo iTsantabane inezimayini ezingama-50 ezimba izinki, iron kanye nemanganese, kodwa izakhamuzi zalapha zithi azuzi lutho ngokwakhala kule ndawo. So we need a government that is going to say or manganese is going to leave Tsantabane. We want you to beneficiate here. Because when they beneficiate here, then they create jobs here. Umalema uthi ngale kokudala amathuba emsebenzi, izimayini kumele zilandele imigomo yokuthuthukisa izindawo ezisebenza kuzo. Of the EFF that is not scared of the mines, we will be with you to make sure that the mines do good because they promised to do so when they were applying for licenses. Here to say all of these mines must employ our people and pay them proper wages, and they must give them medical aid, and they must give them pension fund. Umalema uthi uhulumeni weqembu lakhe uzogqugquzela nezikole ukuba zifundise izifundo ezosimamisa umnotho kulezi indawo, izifundo eziphathelene nokumbiwa kwamagugu. I-EFF inezihlalo ezintathu esishayamthetho saseNorthern Cape, kanti uMalema uthi banethemba lokuthi lokhu kuzoguquka emva kokhetho. Umholi wemkhonto wesizwe party nowayengumengameli wezwe uJacob Zuma uthi uzohlala eyilungu leANC yize ezovotela iMK party. uZuma uthi unethemba lokuthi uzobuyisa isithunzi seANC ngokunqoba kweMK okhethweni lukazwelonke. Kanti ukusho lokhu ngesikhathi ekhuluma nabalandeli beMK kwamasho enyakatho neTheku. NgoDisemba ngonyaka owedlule umnumzana uZuma wamemezela ukuthi uzokweseka iqembu elisha umkhonto wesizwe kulolu khetho olizayo. Wathi lokho kwenziwa ukunganeliseki kwakhe ngendlela iANC ephethwe ngayo ngaphansi kobuholi kwamnumzana uCyril Ramaphosa. Kumanje nje umnumzana uZuma umatasa uncanca abavoti ukuthi baseke iMK. iANC ibimisile ubulungu bakhe njengoba ihlela ukumqondisa izigwegwe. Umnumzana uZuma uthi uzosebenzisa iMK ukubuyisa iANC kulokho athi kumele ibe yikho. Aniyazi leyo nto ngoba abanye abantu bathi usehlalela kuANC nje angihlezi ngibeka imembership yami ihlala ikhona lapha angizi ukuyivotela ngizovotela ngala mase siwinile ngiyeza ngonko iANC yethu please come ayizela. Uyaqhubeka umkhankaso weMK nakuba kunombango wobuholi phakathi kwamnumzane uZuma nomnumzane uJabulani Khumalo nguyena wabhalisa leli qembu. Konke kade kwenzeka into elindelekile
ayikho indawo ehlala ingenamholi ngisho izilwane ziba nesilwane esiyiholayo so mangabe sinenhlangano njengomkhonto wesizwe ethathelwe phezulu kanjena sikufanele sikulindele mabungekho ubuholi obu-permanent ukuthi kuzoba ney'nkinga na here and there ejwayelekile nakubona wonke amaqembu so lokho kwenzakalayo kuyona into esithusayo konke kodwa kuhamba kahle ngikuqinisekisa ngaso. Kusenjalo MK siqinisekisile ukuthi ezokuphepha zikaMnumzana uZuma siqinisiwe lithi lokhu kulandela izinto ezenzekayo kwezepolitiki kulelizwe. Endabeni ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo kwaMashu. Uhlelo lwe-SABC i-Elections 360 luhambele eBloemfontein esifundazweni iFree State izolo njengoba luqhubeke nje nokudinga izindaba ezithinta izinkinga ezikhungethe iNingizimu Afrika. Njengoba nje uhlelo lwe-SABC oludinga indaba ezithinta ingqinamba ezikhungethela kuleli i-Elections 360 luhambele esifundazweni iFree State izolo babe baningi abantu ezithangamini abakhombise ukungagculiswa bekushiwo yiloyo obemele i-ANC kuso lesi sithangami uThabo Meko. The country and our people are confronted by a social problem. The ANC government applies its mind to provide solution to a problem facing the people. Obemeli Democratic Alliance uthi zimabheketwana nje izinto kuleli ingoba uhulumeni akafuni ukuyeka inkohlakalo. There can be no doubt that our country is in a dire situation, and that's largely as a result of the dysfunctional, corrupt government of the ANC, particularly with regard to our energy crisis. Ne-EFF kulesithangami senkulumo ngxoxo ebise Bloemfontein esifundazweni iFree State ihlabe yahlikiza ukukhohlakala kweqembu elibusayo. Le ngxoxo ize yafika esigabeni sokuthi igadwe abakwazidlodlo njengoba bebengasafuni nokumuza ukuthi uthini lowo bemeli i-African National Congress. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Umengameli we-Action SA uHerman Mashaba usegxeke isikhangiso somkhankaso we-DA esitshengisa iflag lakuleli linqunqiswa umlilo. Uthi iflag lesizwe akumele lisetshenziselwe ukulwa izimpi zombusazwe njengoba liyigugu lezwe. I-Action SA iyingxenye yomfelandawonye wamaqembu aphikisana ne-ANC i-Multi-Party Charter esungulwe i-DA. Njengengxenye ye-Multi-Party Charter, umholi we-Action SA uHerman Mashaba ugxeke isikhangiso se-DA sokhetho esiveza ifulegi lakuleli lisha. Uthi ifulegi yilo liyisibonelo sobumbano. If DA wants to play a political game against the ANC, they must not really ban symbols of what needs to really unite us as a nation. uMashaba uthi yize iqembu lakhe lizobe lingenela ukhetho likazwelonke okokuqala ngqa unethemba lokuthi ukwesekwa bazokuthola naseLimpopo. I think the province of Limpopo being next to Zimbabwe, as you are aware, South Africa is facing massive challenges of illegal foreigners coming from all over the world and actually coming through Beit Bridge and some of the borders in Limpopo. So that's the first thing that we need to really address. Ezinye izakhamuzi zaseLimpopo zithi zifuna i-Action SA izobasiza ngemigwaqo kanye nemisebenzi. Action SA is the only credible party that can take us forward. So far, the situation is even worse than even before we took over from 1994. uMashaba uzoqhubeka nomkhankaso wakhe eGiyani. Ungqongqoshe wezindaba zogesi uDokotela Khosiyenzo Ramaphosa unethemba elikhulu ngokuthi kusazoqhubeka ukumiswa kogesi okuhleliwe njengoba sekuphele izinsuku ezingaphezulu kwama-40 kungakaze kube nokucisha konga kogesi ezweni. Ungqongqoshe Ramaphosa ubethula umbiko wamasonto onke ngohlelo lukahulumeni lokubhekana nesimo sogesi. uRamaphosa uhlonze iziteshi zogesi esezisimeme ngendlela ukuthi sezikwazi ukukhiqiza umthamo wamandla ogesi othe xaxa nokuyikho kunomthelela ngokumiswa kohlelo lokucishwa kogesi okuhleliwe. What we are trying to show here is that we are also beginning to see additional improvements in other additional power stations. And just to mention them, Arnott, Camden, Hendrina and Grootvlei. These 4 power stations are important for the following reasons. The first one is that they are some of our oldest power stations. So they are at 64.8%, the EAF. Of these power stations, trending higher than what has been the year-to-date EAF.
Njengoba namhlanje kuphela izinsuku ezingama-41 kungakaze kube nokucishwa kogesi okuhleliwe ezweni. Ungqongqoshe Ramokgopa unethemba elikhulu ngokuthi lokhu kusazoqhubeka isikhathi eside ukuya phambili. As I stand before you, we are 47 days into no load shedding and counting. So this is significant. And of course, we have seen that in the public domain, there are those who are beginning to find their voice. They've been here at ESCOM. They were meant to achieve these numbers because of exceptional levels of incompetence. The flag bearers of underperformance. They have not been able to achieve this. Now, when it is achieved, they are finding their voice. So it's important that we dampen those voices. Uphinde wadalula nokuthi iningizimu Afrika inesilinganiso somthamo wogesi okhona njengamanje ngokwezinga elingaphezulu ngokwamaphesenti angama-70. Lihlehliselwe umhlazi ishumi-5 kuNtulikazi icala labasolwa abane abasolwa ngokubandakanyela ekunyamalalen kwentombazanyana uJocelyn Smith eneminyaka eyisithupha ubudala. uSmith wanyamalala emva kokuba umama wakhe emshiye nesoka lakhe ngenxa yokuthi wayengaphilile kahle endaweni yaseSaldanha Bay. Sekuphele cishe izinyanga ezintathu kwanyamalala intombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala uJocelyn Smith. Inkantolo yemantshi yaseFrendenburg eWestern Cape ithi uphenyo lusaqhubeka njengoba kusaphenywa nomakhalekhukhwini babasolwa owengamele zokuphepha eWestern Cape uthi bakhathazekile ngendlela leli cala eliphenywa ngayo. On day 84, since the disappearance of Jocelyn, we again today saw that the wheels of justice turn extremely slowly. So today it was confirmed in court that the investigation is ongoing, that all and any possible leads is being followed up. We were further informed that cell phone downloads have already taken place and that the state is currently analyzing that during this particular time. But it is a difficult time for the residents of Saldanha. Ellen uthi siphezulu isibalo samacala abiki wahlobene nokunyamalala kwezingane. We can confirm that since 2019, there's 1,328 SAPS 55 forms that were registered. 573 have been closed. 755 is ongoing. When we further inquired with regards to the amount of cases brought before court and how many convictions, we were informed that since 2019 to date, it's only 2 and 2. Abasolwa bazoqhubeka bagqunywe esitokisini kuze kube babuyele enkantolo. uDidebogo Junior Phalano beneminyaka emihlanu ubudala ubulawe ngesikhulu isihluku benamaphupho ngekusasa lakhe ngale kokuthi besamncane ubefuna ukuba ummeli ukuze abhekane nobugebengu. Iphupho lakhe alizange lifezeke njengoba izigebengu ezingena nembeza zimdubule washonela esibhedlela ngoLwesihlanu ebusuku ngesikhathi kudunywa imoto ngaphandle kwekhaya lakhe eSoshanguve enyakatho yePitoli. Amaphoyisa asathungatha ababulali. Izinhliziyo ziconsa igazi emndenini wakaGobe. Umndeni wakaGobe ongumndeni kamama kaDidebogo Junior Phalane oneminyaka emihlanu ubudala uthi ubulungiswa kuphela ungehlisa izinhlungu. Umama wakhe ke usashaqekile. No parents who's supposed to bury the child. Like in our custom, we normally say in Sotho, haona motswadi o sontsa boloke ngwana hae, but the child should bury the parent. So for us, we are very shattered because it clearly showed, you know, if something has not happened to you directly, that's where you will say there's nothing that is happening. But once it affects you directly, then you will notice that the area we are living in is not safe. Kwenye indawo eseduze nakwelekenzeke khona isigameko umndeni wakaPhalane nawo wethukile. Ugogo kaJunior umkhumbula njengengane ebihlakaniphile ebifuna ukufundela ukuba ummeli. Omakhelwane nabo basashaqekile njengoba elakuleli belibungaza usuku lo mama lomphakathi ke akukho okungakubungaza njengoba ubheke nomzima obukhulu. I don't see any reason to celebrate because Junior, he was like a son to me because he was playing with my daughter. EFF neAction SA bavakashele umndeni bazokelisa ukukhathazeka kwabo ngobugebengu obudlangile kule ndawo. This young life will not be replaced and many lives that are taken every day. As we are speaking here, 88 people are going to be killed in this country today.
So what are we doing about that? The hotspots of hijacking are known, the hotspots of murder are known, but you don't have deployments in those areas. What are the police doing? What are they busy with? So we're going to follow it up. We're going to make sure, and that's the commitment we've made, we're going to make sure that the case of Junior remains part of the national agenda until justice is found. Izakhamuzi ke zikhala ngobugebengu endaweni ezithi abantu lapha eSoshanguve bahlalela uvalweni. Kusenjalo kuzoba nje inkonzo yesikhumbuzo kaJunior kuleli sonto enkulisa kade efunda kuyo ukumkhumbula. Mbukeli sizibeka lapha ezehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa umusa wenkosi ube nani nonke.